Zethembe, yeyi ngithi zethembe kukho konke okwenzayo. Zethembe ngoba uma ungazithembi akekho umuntu ozokuthemba kulonyaka. Thatha i-confidence yakho uyibeke kwelinye izinga, uyitshene ukuthi la engena khona ngiyangena, la enginyathela khona ngiyanyathela, kuyazwakala. Zithembe ngisho noma bekuthiwa you are going for a job interview, hello zithembe. It's a new year 2023. Hello zithembe, vuka emaqandeni, akusona isikhathi sokulala lesi, ayikhale. Ukuzethemba kuhamba indlela ende uma ungazi. Ukuzethemba uzethemba ngisho ungazizwa kahle, ubone ukuthi no, angigqokile ngale ndlela efanele ngabe ngigqoke ngayo, but hello ngiyazethemba. Sethembe mawumuntu, ungazuza ufuna ukuthi no mina ngiyogqoka lokho nakho. Zethembe. Angazi noma uyangizwa yini, angazi noma mhlawumbe kufanele ngize ngikhophule ivolume yini ukuze uPastor Spice azwakale kahle. Zethembe.